Lezi indaba Z1KZN uyifundelwa usamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Umengameli uhambeleke Izinkampani kwelikaMthaniya inhlansi yethemba kweyamanzi enkandla kanti-ke ziyande zokubulawa kwabaholi. Umengameli wezwe U-Ramaphosa uhambeleke Izinkampani ezinkulu ezimbili esifundazweni ebezivulwa ngokusemthethweni njengoba kuyizona esezibhekwe kakhulu ngokudala amathuba omsebenzi nokutakula umnotho. U-Ramaphosa uqale kwadukuzwa kwinkampani e-Johannes wadlulela-ke eMkhomasi kwinkampani ekhiqiza iphepha iSapi Secure Mill. Ukwakhiwa kabusha kwale nkampani okuSapi eyaziwa kakhulu ngokwakha amaphepha ikakhulu kule ezinze eStenga eseMkhomasi yona kuvela ukuthi yenza ikhemikhali okuyiyona esiza kakhulu uma kwakhiwa indwangu. Ekhuluma umengameli wezwe ukujabulele kakhulu ukubona izinkampani ezimele zenza imisebenzi efuzelena ikakhulu naseyindaweni siyezashaya kakhulu ngesikhathi sezimvula ezikade ihlasele kuona lonyaka zaphinde futhi zacekeleka phansi nangesikhathi kutatshwa ngonyaka odlule. And today we are witnessing more than just a financial investment. We are indeed witnessing an infrastructure facility, but we are also witnessing investment in people, investment in innovation, technology and sustainability. So this is an investment in development, in sustainability, in people, but it is also much more than that. It is an investment in community development. It is an investment in the local economy, in our export capacity, and in the industrialization of our economy, boosting manufacturing, taking it to a much higher level. Undunankulu ethula inkulumo yakhe uveza ukuthi ukuba khona kwalendawo eMkhomasi usiza kakhulu ngoba le ndawo ixhumaniswa amasipala ababili ongowaseThekwini kanjalo naseRenkonyeni. Wathi lokhu kwenza abantu abaningi abakhele bona labo masipala bethola amathuba angcono. With the reach of across from eThekwini to Renkonyeni municipality, crossing around various traditional leadership areas, we are really grateful and gratified that major companies have made a good undertaking at the successive investment conference that you heard, Mr. President, and here today they are making good of those commitments that they made at your investment conference. Oyisikhulu esiphezulu sale nkampani ubesethembisa ukuthi njengeinkampani ezimele bayoqinisekisa ukuthi basebenzisana nohulumeni ukuze kuzokwazi ukudalwa kwamathuba emisebenzi kuphinde nomnotho ulekeleleke. We are acutely aware that South Africa is currently grappling with congested and inefficient ports, unreliable rail and road infrastructure, and an apparent lack of focus and commitment towards the forestry products sector. We are confident that the government understands and appreciates the importance of addressing these issues, giving companies such as ours and the business community as a whole the confidence to take hands with the government as social partners and with our communities to deliver sustainable growth, prosperity and a clear vision for the future. Imali etshaliwe kuyona le nkampani la eMkhomasi kuvela ukuthi u7.7 billion amarandi wathiwa kwi-Johannes ebekade ivula ngokusemthethweni nakho kaDukuza yona batshala imali engaphezulu kwebhiliyoni elilodwa. Ngotebogo Sibisi ngiseMkhomasi. Umphakathi wasenkandla kwaNxamalala uthi-ke izindaba ezinhle ukuthi-ke sekunohlelo lokufaka kwamanzi elizosiza-ke izindawo ezingaphansi kwamakhosi amathathu okuyinkosi yakwaNxamalala, eyakwaMagwaza kanye-ke neyakaNtshangase. Ilunga lomphakathi elikhulume nabezindaba uBusisiwe Khuzwayo uthi-ke besebenesikhathi eside behluphekela amanzi njengoba-ke bebethembela kumaloli aletha amanzi noma-ke baye emfuleni. Lokhu kuza-ke emva kokuba umasipala wesifunda E-Kzn.Kubulawe wethuleke uhlelo olubizwa nge-Middle Drifts Water Project oluzoqalwa-ke ngenyanga ezayo. Kuloko zinhlasi yethemba kumphakathi wakhela amakhosi amathathu endaweni yasenkandla okuwumphakathi wakwaNxamalala, wakwaMagwaza kanye nokwaNtshangase. Lokhu kuze ngemuva koba umasipala wesifunda E-Kzn.Kubulawe
wethulwe ngokusemthethweni uhlelo lokufakelwa kwamanzi kulomphakathi olubizwa nge-Middle Drift Water Project. Ukuzothula kwamanzi namhlanje kusithokozisa kakhulu ukuba sizokwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Silethelwe iKhingcitshwa nje ngasijabulisa nje kakhulu ukuthola amanzi ahlanzekile ngoba sesiwahluphekile isikhathi eside amanzi. Okwamanje njena sisasizwa amavatelikani akwazi ukuba azosithelela amanzi la emphakathini nawo okuba nezinsuku nesekuphelele amanzi nje ingakashayi lo date ukuba lo sokuba sibuyele sisuke singenawo amanzi. Ukubonga ukukhulu lokho bekuzosithulela namhlanje mayelana namathuba emsebenzi kanye nalolu siza abasilethele lona lwamanzi ngoba sinenkinga kunokuthi ke kuphele ngisho amasonto amabili amanzi singenawo. Okunye siyazama ukwenza lezi ingadi okathiwa sizenze ekugcineni igcina kwakhona lokho kubonile singasakwazi ukuthi sithole isivuno okukhona. Lolu hlelo belethulwa ngokusemthethweni kulendele ukuthi liqale ngenyanga ezayo kuMfumfu luze liphothulwe ngonyaka ozayo ngayo belu inyanga kaMfumfu. Ilinganiselwa ngaphezulu kwenkulungwane imizi okulindele kube ihlomule kulolu hlelo. I-bulk water supply eyenziwe lapha e-Middle Drift esibiza ngo-Middle Drift phase 1B bulk. Le project ke izothatha indawo zamakhosi lamathathu sengiwabalile sezizonke indawo zamakhosi imizi ezocosha lamanzi izoba ngaphezulu kwenkulungwane nama-36 yemizi. Abantu bazolinganisela lapha eyinkulungwane engaphezulu kwesithupha. Inkosi yakwaNcamalala izwakalisa okukhulu ukujabula ngokwethulwa kwalolu hlelo kwazithe sebehlala isikhathi eside amanzi bewabanga nezinkomo. Kanti inkosi iphinde yaveza ukuthi umphakathi uphila ngokutshala ungabi khona kwamanzi kuba inkinga enkulu. Umuntu ubonga kakhulu ngoba mhlambe kuzoba khona ushintsho amanzi awekho 27 years amanzi awekho emphakathini. Lapha nje ekhaya nayo ingadi apha ekhaya uyalinywa abantu bathanda ukulima abantu abaningi. Bajabula ukuthi amanzi anda amanzi eduzana abantu bekwazi ukulima abantu. Lolu hlelo kulindele ukuthi luphinde lulethe amathuba omsebenzi kumphakathi owakhele lezi indawo ezintathu zamakhosi. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo enkandla. Zilokhu-ke siqhubeke njalo nokwanda izigameko zokubulawa kwamakhansela esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ke sekuphinde kwabulawa ngehluku umnqobi Molife obeyikhansela le-ANC kuward 99 kwadlangezwa eMkhomazi ngaphansi kwamasipala iTheku. Molife udutshuleke ngesonto ebusuku evakasheleke umngani wakhe emagate ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya. Umfowabo kaMufu Sibonela Mlife uthi ke bafisa umthetho udlale indamo yawo babanjwe ke abenzi bokubi njengoba bebaphuce umfowabo beyusizo kakhulu emphakathini enentshisekelo futhi yokuthuthukisa. Akukapheli neviki kade iziko lezindaba libike ngokudutshula kubulawa ikhansela le-IFP endaweni yaseMsingu Siyanda Magubane. Njengoba umasipala waseThekwini usuphinde waqemeka ingozi ngokudutshulwa kubulawa ikhansela la kuward 99. Umnqobi Molife wachazwa njengekhansela ebelinentshisekelo yokuthuthukisa umphakathi. Umfowabo kaMufi uthi bafisa umthetho udlala indima yawo kuboshwa benze lesi sihluku. Asimnandi impela ngokhanjelwa ilungu lomndeni lethu ebesabheke elikhulu kulona. Ezibona le ndawo ukuthi ibisayidinga kangakanani intuthuko noma yena bisamdinga kangakanani. Sibhlungu kakhulu andushiya ingane ezincane noma osemncane. And we don't know ukuthi kuzokwenzakalani ngabo. Asikwazi ukuzibambela mhlambe kubenzi bobubi. Singafisa ngempela ukuthi umthetho usebenze. Sibone ubulungisa benzeka ngomphefumulo othe walahleka kuleli khaya. Imeya kamasipala iTheku ebengabanye amabhonge emsonini ngokudlula kukaMolife. Imeya uthi uMolife udlula nje emhlabeni ubehamba phambili kwizinhlelo zokwakhiwa kwenxanxathela yezitolo kule ndawo. Kanjalo nokwakhiwa kwedamu ukuze kuxazululeke inkinga yamanzi kule ndawo. Udlula nje emhlabeni siphezulu kodaba lokwakhiwa kwemall. Ebehamba phambili esihola kulona nathi simlekelela njengomkhandlu ukuthi yakheke le mall ukuze abantu bethola amathuba omsebenzi, abantu bakithi bekwazi ukulungiseleka izinkinga zabo ezibathintayo kakhulukazi zobupha. Uma ngabe ubheka ke futhi bukhulu umsebenzi akade ubhekile njengekhansela okubheka ukwakhiwa kwedamu
ekuyilona elizoqaqeza ezinye zeinkinga zokungatholakali kahle kwamanzi. Asizukuphumula ingakho sinxusa bezomthetho ukuthi begijime bengakhathali bengalali ukwenzela ukuthi kutholakale abenzi balobubi kakhulukazi bekwazi ukuvela obala ukuthi bekusukaphi konke lokhu. Ngifisa kuboshwe abadonse trigger kuphela, sifisa kuboshwe nalohlale phansi wakhanda isu lokuthi kubulawe iqabane lethu. Unobhala wesifunda iTheku ngaphansi kukaKhongolose uthi lento yokubulawa kwamakhansela seya ngokuzwela manje njengoba kungesuli ikhansela lokuqala lokubulawa kulethemu. Ubese veza ukuthi nabo benguhulumeni kuzofanele bangenelele kwizinto zokuthuthukisa umphakathi ukuze abantu bangacabanga ukuthi amakhansela amphambi kwentuthuko yomphakathi. Sekuya ngokuzwela kakhulu kulethemu nje iyodwa kusile ikhansela lokuqala leli elishona ngesibhamu. Nathi njengoKhongolose kufanele singenelele kuhulumeni especially mekuza lama development ukuthi aphathwa kanjani alungiswa kanjani ngoba uma lonto ingekho cleared kahle ila khona abantu abaze bebone khona amakhansela njengabantu abama-stumbling block abame phambi ukuthi bethuthuke kanti akusikho kanjalo. Kodwa yithina ufanele singenelele, sifanele siqeqeshe imiphakathi yethu, sibaqeqeshe abantu. Ikhona-ke nale gengeke ekiqoqeke ethi iyamaforum. Na ufanele sengejane nayo. Akusiyi indlela eba yisolution ukuthi kufanele kuze kuliwe noma kuphathwe ibhamu noma kuze kufa umuntu ukuze sikwazi ukulungisa izinto. Ukuhlala phansi sixoxe ngezinto sivumelane ngazo zingalunga izinto. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuzamando Sicele ngisemkhomazi kwaDlangezwa. Uhulumeni kusifundazwe saKwaZulu-Natal uhambeleke umphakathi wakuwa 12 ngaphansi kukamasipala uMhlathuze ngenhloso yokuhambisa izidingo zomphakathi. Ongqongqoshe beminyango ehlukene basifikeleke mathupha uzohlinzeka abalimi ngeziza kusebenza kanye nosizo lweminyango ehlukene. Uhulumeni ke ube sethembisa labalimi ngemizamo ke azoyenza ukubatholela indlela elula yokuthengisa kemikhiqizo wabo ukuze ke ungeke uphelele emasimini. Ungqongqoshe womnyango wezolimo kwaZulu-Natal uBonge Sithole Mloyi ehambisana nethimba longqongqoshe abehlukene kulesi sifundazwe benze izethembiso zokutakula abalimi bakuwa 12 ngemuva kokuba nengxoxo nabo lokuyilapho bekhale khona ngokungabi nayo imakethe abathengisa kuyo izitshalo zabo. Sikhulumile ke nabalimi savumelana ukuthi ezintweni abakhulume ngazo sabekelana ikhathi. Sathi sizobuya sizobheka umhlabathi ukuthi unjani njengoba waguguleka amanzi wathola ukuthi mhlambe ke umsoco womhlabathi awusekho bazozobe bezo-checker kusukela kuleli viki kuya kweviki elizayo nalabo bazobe bezobheka indaba yokuthi uthuthwa kanjani kwenziwa kanjani ukuxhumana nezimakethe nanohlobo lokudla okufanele bakhiqize nanokuthi bangakuthuthukisa kanjani ukuze kwazi ukuthi kungene imakethe. Sixoxile nabo ngase ngibekisa ukuthi ke ngizobuya ngoba engiphethe namhlanje bengiphethe laba abahlonziwe yithimba ebelihambile kodwa ngenxa yokuthi ke sengikhulume nabo umlomo nomlomo njengomphathiswa wezolimo ngizobuya sesizoqedela lezi ezinye izinto eziyizidingo ngoba ngibona ukuthi abanayo indawo yokubeka ekahle noma singabalethela namhlanje izinto zabo bengeke babe nayo indawo ekahle yokubeka. Leli thimba longqongqoshe lihlinzeke izakhamuzi zakuwa 12 ngezinhlelo ezihlukene zikahulumeni. Phakathi kwezinto ezigqamile okunikelwe ngazo isihlalo esinamasondo esinikwe isaguga ebese sineminyaka singakwazi ukuhamba. Kanti namanye amalungu omphakathi ezwakalise ukulithakasela usizo olulethwe nguhulumeni wesifundazwe. Imvama lana iyokuthi siyasilime sasinamaprojekti esiwayenzile amaklabishi siwatshale isipinashi konke kubole ngenxa yokuthi asinayo into yokuyithutha so idayisa ku sigcine kubole khona lapha ugcina umnike ngo2 omunye umuphe uthi uzothatha so lokho kusiqeda amandla ngoba singenakho kuni. Sengenesikhathi ngigula kodwa ngingasizakali. Namhla ke sengiyabonga ukuthi uNkulunkulu izinto uzenza uzasiqala ukuthi ngesikhathi esithile niyokwenzani. Sengiyazi ukuthi lokhu nalokhu ngizoyithathela bengekho laba abalayika engane. Usuku namhlanje lungisize kakhulu ngoba sihlezi sihambe siye omafesi ngihambe ekseni sivuke ngo4 uthola ukuthi mhlawumbe ubuya kusizakalanga. So ngibonga kakhulu ngoba sifikile ekseni saba siphatha kahle shem sashama ID
or noma kungenzeka bakhona bengezokusizakala ngoba ngeke sisizakale sonke ngoba sibaningi. Ezindabeni ze-1KZN TV ngingumqondisi Miyeni ngibika ngesemadlankala. Asike sithi hulukuqu etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZN TV nazike okuyizona ehamba phambili. Umengameli Uhambele Izinkampani kwelikaMthaniya inhlansi yethemba kweyamanzi enkandla kanti ke ziyande zokubulawa kwabaholi. Umphakathi wasebangibizo emthwalumo ogwiniseningizimu nelikaMthaniya uthi ke sekupheleke izinyanga ezintathu ungawazi ugesi nosekudala ke ukuthi ubolelwe ukudla. Usilindile Cele uthi ke kabanayo imali yokubuyisa izigubhu ezathathwa ngabaka Eskom bebasola ke ngokutshontsha ugesi kuyo le ndawo. Umphakathi wasebangibizo kumasipala uMzumbe ukhihle sikanandi njengoba uEskom wakhipha izigubhu ubasola ngokutshontsha ugesi okudala kuqhume itransformer. Saye meetingini somphakathi noEskom. Sakhuluma Eskom wayichaza ke izinto ukuthi uzofika la uzokwenza iaudit ukhipha izigubhu. Masukhiphile izigubhu ke then kuzobe seqalwa phansi ke kufaka ugesi. Kuthiwa uthi ugesi wala urojiwe ukuqala lokugesi omningi wala awu applyeliwe ka Eskom. So okwenza ukuthi transformer igcine seyisindwa ngoba bathi mabechaza angithi lo gesi mangabe usha kule side elingala okuthi le side elingapha selinabantu abaningi kakhulu kule side leli elingala. That is why ke uthola ukuthi mangabe sekubuya ugesi kade uhambile kusho itransformer. Mfethu umzima bukhulu kakhulu yabo nje kokuqala sinabantwana thina la abafunda online. Labo bantwana labo basebenzisa ama laptop. Alama laptop awachajiwe, ama cellphone awachajiwe. Ingane thola ukuthi ingane iyabhala i laptop iyacisha. Kwenzakalani lapho umuntu ebhala esephepheni i laptop icisha. Ingane efunda umatric bese siba nabantu abadala ke abadla imjovo yoshukela ehlala emafrijini ayikho. Kanti intombi zodwa uthi sebephila okuyimpangele ngenxa yokuswela ugesi okwenza bahlezi besovalweni ngoba nezigebengu zithola ithuba lokuganga. Siphila njengani yami okwezimpangele okwezinyamazana ngoba phela asinagesi. Nokupheka sihambe sicokosha kanjena njengoba sihlale sesinuka intuthu nje ubumva nje ngisondele eduze kwakho nginuka intuthu kangaka ngoba siyacokosha sibasa eminyanga amabhodwe nje asawazi ukuthi konje aye emhlophe noma aye njani ukuthi sisenkingeni nje enkulu kabi. Amasayazi nje ngempela kuba yilokho nje ukuthi mhlawumbe uqabukekile wathola lo 90 rand uhambe omakhelwane uyothenga inkukhu futhi nakuzoyidla uyiqede. Umeya womkhandlu waseMzumbe uthi zikhona ingxoxo abanazo ngogesi nabantu bakwa Eskom ukuxazulula lezi inkinga. Kodwa ke before beshintshelwe izigubhu bakushila ukuthi kunemali ebalelwa ku 6000 ekufanele bayikhokhe abantu ke laba benze amaphutha afana lawo. Kodwa kuma negotiations ethu sebese sivumelana noEskom ukuthi bazokhokha u3000 umuntu bese ke le esele uEskom uzobe sengena kuma terms nabo bantu kuvumelana ukuthi bazoyikhokha kanjani. Kodwa umuntu mewakhokha lo 50% up front o 3000 uzobe seyakhanyiselwa inkinga ngeyisaba khona. Ezindabeni ze-1KZN TV kubuya uSgananda ngisemthwalume ogwini. Ukhala ke ngokulinda isikhathi eside umphakathi wakheleneke nesibhedlela iNorthdale. Laba ke bathe kubaphatha kabi ukuthi ke bavuke ngovivi ekseni kepha ke bafike balindiswa amahora amade ukuthi ke basizakale nokuthi ke mkhulu umthamo wabantu ofaka ohlwini lokuthi ke bazoxelengwa odokotela. Bakusho lokhu ke ngesikhathi ke ibhodi kanye nezikhulu zesibhedlela bebambeke imbizo yomphakathi ngenhloso ukuqwashisa ngezitsiza kanye nemigudu ke efanele abangayilandela uma ke benesikhalazo. Lembizo ibibanjele kusona lesi sibhedlela. Isibhedlela iNorthdale ibambe imbizo nomphakathi ngenhloso yokuthola isisombululo kanti okuseqhulini umphakathi okhale ngako izinsiza kusebenza kanye yokulinda isikhathi eside kusona lesibhedlela. Nakhona ema-clinic fika ama-queues emade okukutshela ukuthi ke uma uzoyithola iservice noma ngabe ugula kanjani ufuna uvuke early so that uzogcina ungenile. Umuntu uzofika late ngoba ulalela inhlungu zakho
uzogcina ungangenanga. So nalokho there's a cry out there ukuthi nje ugogo omdala ekuseni ngo-6. Mina I have an interest nje emphakathini even though I'm no longer in office. Kodwa i-interest nje ngebhadi kuyasala ikhona. There is a very long wait for patients to be attended to. We've heard of complaints, people coming at 4 o'clock in the morning to be attended to. And sometimes they're not even attended to in the day. And lots of these people are pensioners and old people. So some emphasis should be placed on attending to the older people. Isikhulu esiphezulu kulesibhedlela sithe siqoquzela ukuvikela kubantu kunokuphila nokwelashwa. Get a lot of patients abeza esibhedlela abangadlulanga eclinic. You end up being congested. Kanti ama-resources akho asesibhedlela, they are fashioned and allocated in such a way that they cater for communities. Abantu asebevele sebeqala emaklinikhi eqala ngaphambi ukuthi bezokuthini. So kuba impossible or rather kusinikeza ama-challenges in terms of planning for ama-resources, in terms of staffing ebhedlela and the number of beds esinayo esibhedlela ukuthi iyakwazini ukuthi ukhetharele umphakathi wethu. Also the issue of not accessing the clinics, it means kakulu we are focusing at a curative level, which is not what we want to do. We want to focus on preventive and promotive care. Ukuze abantu bethi sithi abangaguli for us to increase life expectancy. Abengezi esibhedlela ngobe segula. Usihlalo webhodi le-Northern Hospital uhlala Nzondi uthe ungehla umthamo uma abantu bengasebenzisa imitholampilo ngendlela. Abantu ngomthetho ukuchanela kwama-resources kuqala kuma-clinics. Ama-clinic fanele empowerishwe, ama-clinics fanele anikeze ama-resources enough. Abantu bangazitholi beza la esibhedlela as a third tier noma as umnyango wesithathu afanele ngabanokha kuwona after sebe-referwe ama-clinic angasemakhaya ukuthi baze la esibhedlela. Nawo inkinga enkulu ukuthi abantu bamane bafike esibhedlela bengadlulanga ema-clinic. Be-expect ukuthi amakhadi avulwe khona la esibhedlela which means ukuthi abantu bazobaningi. Mase bebaningi abantu obviously uzolinda isikhathi. Abanye bagcina sebejike khona la eminyango wesibhedlela ngoba sebebaningi kakhulu abantu abasizwe esibhedlela. Kodwa uma uthi uyobheka ema-clinic angakuba akho umuntu empty. Now kubalekile ukuthi abantu bazi ukuthi ama-clinic abalekile ukuthi baqale kuona before baze esibhedlela. Ngaloko ke bayobona ukuthi mabefika esibhedlela nama-referral letters abo kuyoshesha kakhulu ukuthi bakwazi ukusizakala. Uzondi uthe lolu hlelo sebezolwenza mnyaka yonke. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseno-Daily eMgungundlovu. Imeya yomasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi-ke kunophenyo oluqhubekayo ngezinye zezisebenzi zomkhandlu ngokucekula phansi kwengqalasisinda yamanzi ngenhloso yokuthi-ke kuhlomile abathile ngamaloli aletha amanzi emphakathini. Khuluma-ke kwisithangami nabezindaba uNgwezi uphinde waveza ukuthi-ke ukuvula kwesikhumulo sezindiza besivalile kusukela ngesikhathi-ke sokhuvethe kuzothuthukisa-ke umnotho wakuleli dolobha. Imeya yomasipala uMhlathuze Nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi usingathi isithangami nabezindaba eRichards Bay ukuzocacisa ngasebekwenzile kulesikhathi esiyizinyanga eziyisishagalolunye bengenile nje kubuholo obusha kulomkhandlu. Phakathi kodaba oluhamba phambili udaba oluthinta amanzi nothi lo masipala kuzoshaya inyanga zibandlela usukwazile ukulungisa ezinye zezinkinga. uNgwezi uphinde wagxeka kakhulu ukucekelwa phansi kwengqalasizinda nokwenziwa ezinye zezisebenzi nathi kunophenyo oluqhubekayo. Sabotage not of us as political leaders but sabotage of infrastructure, because some of the officials used to collude with service providers to damage the infrastructure because their friends who are service providers will provide solutions and they will benefit out of that. Kanti udaba oluthinta ukulungiswa kwenkundla nalo alisananga ngaphandle kwazisa inkundla uMhlathuze Sports Complex ibisetshenziswa iqembu lakule ndawo eRichards Bay FC nokuphoqeleka ukuthi iyodlalela eMlazi ngenxa yesimo senkundla imidlalo yayo ye-DStv Premiership. Iphase yokuqala yokulungiswa kweground ngoba maningi ama-phases kule project esayi-approve ingaphezulu ka-200 million. Ngoba fanele lapha kulungiswa indawo la kuzodayisana khona omama imakethe khona egroundini, kulungiswa futhi indawo lezi beyivuza ekakhulukazi la emathole kungena amanzi phezulu seqediwe lokho kulungiswa.
fanele kushintshwe itulo lapha fanele kufakwe umpheme phezulu lapha egroundini fanele kushintshwe nezinto ezithiza khona egroundini so ke umsebenzi uyaqhubeka. Ukuvula kwesikhumulo sesindiza ngeviki elizayo ezinye zezindaba ezizokwehla kahle kulomkhandlu njengoba kuzothuthukisa umnotho wakule ndawo. Kwazise lesi sikhumulo sesindiza savalwa ngonyaka 2020 ngesikhathi kuqubuka isifo sokuvethe. Sijabule kakhulu ukuthi i-airport ngomhla ka-19 kuSeptember ngo-7:30 ekseni kuzolanda khona ibhanoyi lokuqala. In fact siyanimema ukuthi nizoba kanye nathi sizoreceive abagibeli lapha bamabhanoyi behla lapha eRichards Bay and labo nje bazobe behla beza la eRichards Bay siyazi ukuthi bazobe bezodila nezinto okungenza ukuthi ezamabhizinisi nomezani lokho kwenza ukuthi udaba lwesomnotho ukuthuthukiswa kwalo kwenzeke ngokukhulu ukusheshsha ngoba ikakhulukazi le airport yethu iconnecta kakhulu abantu abasuka eCape Town, abantu abasuka koMpumalanga, abantu abasuka koLimpopo, eGauteng beza la nabantu abasuka la nathi nje uma sisuka lapha kunezinto efanele silungise eGoli asisezukuye eThekwini. Imeya iphinde yacacisa ukuthi bazothathelwa izinyathelo bonke abasebenzisa imali yomkhandlu ngendlela engafanele njengoba ethi kunophenyo olunzulu oluqhubekayo oluthinta ukwakhiwa kwezinye zezakhiwo zomkhandlu. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sisishelele ey'tolo sobuya futhi nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukeleke mbukelo sabukele zona indaba ze-1KZN TV nazi-ke besithe yizona eyihamba phambili. Umengameli uhambeleke Izinkampani kwelikaMthaniya inhlansi yethemba kweyamanzi enkandla kanti-ke ziyande zokubulawa kwabaholi. Ake sibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-17.04 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.04 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-17.29 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe $1,723.90 i-ounce kuthi olungahluzwe wona u-$94 umphongolo. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Usale kahle mkhaya.